Khamba kahle sikuphi namhlanje? Qhubeka. Namhlanje ekatsheni mfowethu. Wasikhona nje la umzulu wendoda. Khona la kuhle. Khona nje konke. Hayi uzophosha khona isimo sasekhaya. Nenjabulo yomuzi wendoda. Come on, put on. Yena uma ekhaya bethu injabulo wonke sibeka samabutho sathangela wonke ngena ekhaya emzilweni mhlawumbe siyabonga ukwamukeleka nje ekhaya. Sishika,